Siyabonga kakhulu kubantu baseThekwini. Kube kuhle kakhulu. Sibonile abanye bebonga ukuthi sebewothisha bathole imisebenzi. Onke lamandla abona awami ngabusiswa uNkulunkulu. Ngihlala ngisho. Siyabonga nonke maqhawe kusasa ngo-10 abaphele bonke abantu inkonzo yamakhandlela abaphume bonke abantu inkonzo kaSawoti ngo-10 abantu abaphelele baphume eSoweto zonke indawo Pretoria, Limpopo zonke indawo Gauteng namaphethelo umhlaba wonke sidibane kusasa. Ngiyabonga maqhawe imithandazo eningipha yona ngiyazi ukuthi emsamo yobaba benu nala nihlala khona emakhandleleni niyambeka ubaba wenu kamoya ukuthi ahambe namanje siyacela umthandazo sisaphuma ukuthi uNkulunkulu nisibeke ukuthi ahambe nathi emgwaqeni kuney'ngozi ey'ningi emgwaqeni namadimoni nemimoya miningi kakhulu sicela imithandazo nisiphe yona ngiyabonga kakhulu ngiyanithanda ungakhohlwa yenza lokhu onikezwe khona uNkulunkulu nabantu bakini ungaphiki nabantu ukuthi bathini uma ungaphika namazwi asho abantu ngeke ufike indawo uthi ubaba inkosi yamaNazaretha la engabuswa khona vala indlebe zami inkosi ukuba zingalizwa izwi lezitha zami ngiyabonga ngiyanithanda kakhulu kuyaleboha kuyanirata sengihamba-ke nebutho lami lonke elikhona ngoba nilibona nje ibutho lami elinalo nilibeke nomntanami-ke lapha ndodakazi wami olalapha ndodakazi bakhona indodakazi yami lapha usethu ihlala lapha eThekwini ninayo ize kubaba ihamba eGoli emaphikweni kababa ngiyabonga siyabonga siyabonga sesingahamba. Amen. Sihamba.